Gcwabe. Mehle Nkanyamba. Uvidiyo wakho ulwa nabafana bakaMkhize ugcwele amafonini. Uya ngokuba weak kancane kancane. Kodwa-ke uyakwazi ukuhlalele mfana. Ngokukhulu ukuyithoba bengisacela ukuthi ngiphinde ngisho ngithi isinqumo engangisithathile sokuthi alikho igazi engiyolichitha mina sisamile and bengicela kuMehle Nkanyamba ukuthi sihlonishwe. Kuzochithekela khona igazi uma ungakwenzi ukufanele. Ngenhlonipho yonke Mehle Nkanyamba bengicela ukuvala ucingo. Kade ngempela isonto uphefumule. Is it too late to say sorry? Cause I am missing more than your body. Eyi. Engathi angikhethanga ingoma e-right. Dlamini, I don't miss your body. So, uyajima la? Hayi, ukuthatha serious ukujima. Ugqoka i-golf t-shirt ne-kick and bhoboza. Oh, ugqoka i-kick and bhoboza khona uzo-kick and bhoboza amafutha. Smart. Awu, ngixolele mngani wami, and ngiyazisola. Yazi selokho sayeka ukuba abangani sengibanjwe inkunzi kawu-5. Oh. Ukhumbula ukuba umngane wami ngoba nakho sezikunetha. Hayi cha, nokudla Dlamini kanye nama-jokes akho lawa ahlekisa emva kwe-hour ney'luleko nje zempilo. Eyi ubumngani o-right kumina. Ngabhayiza mina. Mahe uhamba la. Mehle Nkanyamba. Ayikho enye indlela ebesingenza ngayo ngaphandle kokuchitha igazi lomuntu. Umsebenzi wey'nkomo ey'nhlanu ungayilungisa inkinga yakho. Oh, wow. Okay. Ngizofika namhlanje ebusuku. Lutho lo muntu. Ngiphuma khona la kuthiwa ukwakhe khona. Kulungile-ke kuye. Akekho umuntu okubonile. Cha. Bengibuze ey'nganeni ey'ncane kakhulu. Angeke zikwazi ukungichaza. Kulungile. Ninesiqiniseko sokuthi lo muntu uyingozi ngale ndlela enisho ngayo, ngoba phela lapha kwakhe angibonanga ngisho into encane nje ekhombisa ukuthi owakoDlamini le Msinga. Phela njengoDlamini baseMsinga ngabe kade samthola. Athi khona umuntu ongizwile la, yazi? Hayi hayi, kanti angizwanga lutho mfowethu. Ubuza la wena. Hayi hayi, kanti asikho isidingo mfowethu, angizwanga lutho ngempela. Kahle kahle angizwa nakahle mina la emadlebeni mfowethu. Wena usungasilima wena. Ngena lapha emotweni. Ngena lapha emotweni. Ngena emotweni. Hey, wenzani wena? Hey, ngena ebhuthini man. Isifaka mina ebhuthini, ngiphinde futhi ngiyayivalela. Hayi, sobala la ngizikidnapha mina. Shut up wena man. Maxwell! Hey. Hey, Dlamini. Uwena. Ubungasali ngani usuza ngoba phela ubusuphumile ngewindi. Le nto yokujikeleza uzobuya ngomnyango ungichithele isikhathi ubuwenzani? Hawu. Hey, ungibonile. Hayi ufast ngempela. Ungaka? Ngana. Umntala. Umntala momngaka Dlamini. Uhlala lapho uBex Nombevu. Bawukutshengisa uBeast kaMakhuzwayo. Sathi ngeke sisatshengisa umuntu emzini yabantu. Ungamtsheli uDlamini. Hayi. Angikwazi Dlamini. Hey wena, ubona into angikuzwanga? Ubona into angikuzwanga ukuthi ngeke uzungitshela? Dlamini, uzwa imicabango yami. Eh, angizwanga imicabango yakho man, ngikuzwile usho wena manje la ukuthi ngeke uzungitshela. Eh wena man, uhlala lapho uBex Nombevu. Bawukutshengisa uBeast kaMakhuzwayo. Sathi ngeke sisatshengisa umuntu emzini yabantu. Ungamtsheli uDlamini. Hayi, Dlamini angikwazi. Oh. Yes, yes. Oh, umuntu ongakutshela kahle kahle uMakhosi. Hamba ke phela ube uyena, ubuye ungitshela. Hey. Yazi Dlamini, sengikhohlwe nya. Ingubo zamakhosi ziwashwe zonke zimanzi. So manje ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngibuyele ngibe uMakhosi. Oh, kodwa uMakhosi wakwasho ukuthi bahlala samsam ngala emkhosheni. Hawu, wembevu. Uyazi sonke lesi sikhathi igama lami bowungakalibuyisi. Awu. Yazi ngiyakhohlwa njalo uma ngiza la ukuphatha. Yazi, incane into exabanisa abantu njalo. E-Italy, kwaba nempi enkulu, nkulu kabi, kubangwa nje ibhakede. Kwakwelani lelo bhakede? Legolide. Ya madoda. Yeah. Hayi. Kwakuyibhakede nje elinormal. Oh. Hayi. Hayi. Hayi man. Yazi. Uyazi angaze ngenze lutho oluwrong kuwena. Ukuthi bengibalekelani? Hey. That's why nami ngingabalekanga. Lalelani lawo madoda. Ngiyama. And yini amasela kule ndawo? Hey, hlala phansi, Mbevu. Usubaleka. Akashongo ukuthi sitshontshile. Akekho umuntu ufika athi namasela. Emva kalokho anika amahaki nemali. Into elandelayo emva kokubiza ngesela induku nje. Usukuhlomeka manje usubhayisa. Uzombona ukuthi akaphethe lutho. Kanti kube ubezoshaya. Ubezofika ephethe isibhamu ngesandla manje. Uqinisele uBucks. Angizeli ukuzonishaya la madoda, sizoxoxa. Oh, hayi, unswembu ubona abantu abazokushaya. Kuyasho usadwa ushawa. Kanti nawe ngizokushaya. Hawu, ncese Bucks. Hey. Bengisakhuluma. Ngithi kunina ngiye emakhaya. Ngizohamba nje izinsukwana ezimbalwa. Ngakho-ke uma kwagqekezwa lapha la ngihlala khona, nina nobabili nizowukhomba umzi onotshwala, sezwana? Dlamini, ngeke. Thina sigqekeza imizi yabantu. Sintshontshe iy'moto ndoda. Uyabona ukube ulala emotweni njengoNgcobo, ngabe siyezwana. Hayi, basi. UNgcobo ulala emotweni? Umfazi wamkhipha endlini. Yes, yes. Abafazi? Hey! Sakhuluma manje. Ngithi kunina nobabili kungalahleki lutho lapha endlini. Kungalahleki lutho lapha egcekeni. Noma kuthiwa kulahleka ulayini lo enginika kona impahla. Ngizodila nani. Siyazwana? Yeah. Yebo, yebo. Yeah. Okay, good. Dlamini. So siyafana nama-security angaqashiwe angaholi. Yep. Sifana nse alabo mama bagade iy'ndaba zemizi yabantu. Yazi angizwanga lutho ngempela bhuti. Njengoba bengike ngasho nje angizwa nasemadlebeni Nkosi yami. Hey, thula mani wena Juice. Kumahewu angiyena ujuice. Well, awukho kodwa wrong kakhulu. Amahewu ayi-juice nawo. Ungizwe kanjani ukuthi ngikubize ngojuice if awuzwe emadlebeni? Ngiyalibrida. Yini ukulibrida? Ukubuka ama-lips omuntu mase uya-understand uthini. Awumeko. Uwabona kanjani ama-lips ami usebhuthini? Well, ngizwa ama-vibration emoto ngenkathi ukhuluma. Shuthi mina nginembebevu yomlomo. Into ekhuluma kuvibrate imoto. Ha? Ubukhuluma? Yazi angikuzwanga. Hey, shut up. Okay. Bengisacela ukuchama. Ngithethula wena man. Okay. But mangichamela imoto yakho la ungengiblame. Yes, yes. Oz, oz, oz. Hawu, kanti nawe ubuphisiwe. So sikuphi la? Thula uchame wena mani. Hayi wena bhuti, ngibuzela ngoba phela mase usungidropha lapha ngazi ukuthi ngiphuma ngibheka ngaphi. Uba uthe uzobuyela emuva usaphila. Well, ngenzela ukuthi mase ngifike ezulwini ngoba phela ngiyakholelwa ukuthi izulu imali. Kanti uzongibulala? Ngena emotweni, ngena emotweni. Hey, uyaphi? La ebhuthini man. Damn it. Akhohlwe lo muntu. Ngena, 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 ngena. Mahewu! Mahewu! Ma Sho Dlams. Hawu. Ngabiza uMahewu kwavumbuka wena yini? Umdlile noMahewu. Ah, Dlamini. Awu ngiyabuza. Wa angisho ke kanjalo. Lo engikushoyo angisho ukuthi mhlambe kanjani ubukhulu cha. Kodwa ngiyabona ukuthi yini mhlambe engakwenza ucabanga ukuthi ngisho kanjalo kanti cha ngisho kanjalo. Oh, bese ngithi uhlekisa ngeyidudla kanti manje nawe uyisidudla Dlamini. Wengwenya. Ubani isidudla? Dlamini. Umuntu ogqoka ulaji kuyaphezulu isidudla leso. Akuwona ulaji lo. Umedium. Hayi, mkhulu ke wona ke lo medium lo. Cha. Dlamini. Akumini othe umuntu ogqoka ulaji uyisidudla, abantu abafundile abasho lokho. Wengwenya. Ubizwa ngani umuntu oneyinhlamvu ezimbili ekhanda? Hayi, angazi angazi Dlamini. Ubizwa ngomufi. Ubizwa ngomufi Ngwenya, siyezwana? Awu, Dlamini bengathi ingazi yelapho lento. Shut up. Uyezwa? Shut up. Uphi Mahewu? Hayi, angazi ngize ngimbone uMahewu hawu. Dlamini kanti seningabangani yini futhi noMahewu? Ubani obethe sinoMahewu sike sayeka ukuba abangani? Thanda iy'ndaba zabantu inkinga yakho. Ingakho nje ngingakufuni kahle kahle wena. Lalela ke. Solezwe ndini. Uma ubona uMahewu umtshela ukuthi ngithatha ishuwe emakhaya. Ngizombona manje, siyazwana? Okay, okay, Dlamini. Hey, ihewe eliphuzekayo leli. Ijuice emnandi ibanda noma ishisa. Shiya umyalezo, angikho. Ukuthi ngephi akuyona indaba yakho leyo. Ey, Mahewu. Hayi, bengidlala mfowethu nkathi ngikushaya. Uvumelekile ukuthi ungabuya nawe uzopheya. Hayi, webhuti uyangaphi? Uya ngasayitolo ngicela ungiphathele okudla. Ayizwa le nto. Yazi ngathi khona umuntu ohonqa. Ngathi khona umuntu ohonqa usebhuthini. Hayi ngiyathatha isimo simisa imoto. Hayi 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 baby. Musu kuvula amakhethini ngisalele man. Eish. Mahewu. Ufunani la? Ah. Max Nombevu. Uphi umnikazi wemoto? Asimazi, ufunani ebhuthini? Kade ngikidnaphile. Athi ngibaleka ngaze angibambe. Hey, Mahewu. Uhlala ngala nje. Ingqondo isaqukuzekile kade ngihlele ebhuthini. Hey, muya ngalapho usaphindela kuyena lo muntu okidnaphile. Hayi kulungile ngeke aze angibone ngizogijima ama zigzags. Ahlanya lokhu Mahewu. Baba, yazi ngiyabonga nje ukuthi ungibize ukuthi sizolungisa izinto, yazi. Akukhona lokho engikubizele kona la Makhuzwayo. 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 Nginohambo la olubalulekile ekufanele ngilithathe olubheke emakhaya. Ngakho ke bambani la. Iyona mali le engizoyisebenzisa ngize ngibuye emakhaya. Makhuzwayo. Ungalinge. Ngithi ungalinge uye lapha ekhaya ngingekho, siyazwana? Hawu baba, baba ngicela ukuhamba nawe. Ngeke uze kwenzeke Makhuzwayo. Njengoba bese ngike ngasho nje. Lolu hambo Makhuzwayo. Lolu hambo Makhuzwayo lubalulekile. And kufanele ngilihambe ngedwa. Okay? Okay baba. Okay. Wenzani Makhuzwayo? Hawu baba, ngithi ngizama ukuba spontaneous nje ngithi kusho nge-surprise yakhisi baba. Njengoba ubheka le phezulu nje, uqabula mina noma uqabula uJesu? Makhuzwayo, anizofika nenze izinto ezibolile la. Mase nicabanga ukuthi nizozilungisa ngemqabuzo. Ngisahamba. Ngizokufonela. Okay baba. Sisi, kahle ngengila. Yini manje?